Haleluya. Haleluya. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha, naye Inkosi. Ngiyabingelela ubaba umfundisi. Haleluya. Bishophe Banzebande, ngiyabingelela abafundisi bonke. Ngiyabingelela bonke abazalwane abasha Sunday school, omama nobaba. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Haleluya. Amen. Siyabonga ke bazalwane uNkulunkulu osiphile ithuba lokuba sibe khona ekhoneni bakhe egameni lika Jesu Kristu. Mayibonge inkosi. Haleluya. Mina ngingumntwana kaNkulunkulu, ngenzelwa umusa. Haleluya. Ngisindisiwe, anginawo amahloni okukusho lokho. Haleluya. Ukuthi ngisindisiwe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Ngangikwenza konke okangibona ngathi kungifanele, nengangibona kukuhle emehlweni ami. Haleluya. Kodwa okungakho kwakungamthozisi uNkulunkulu. Mayibonge inkosi. Kodwa ngiyambonga ke uNkulunkulu owasenzela umusa ngendodana yakhe ezelwe eyodwa. Haleluya. NginguZibuyile ke wakwaMkhize. Haleluya. Ngaphansi kwebandla. Haleluya. Ngikusiwe ke bazalwane. Mayibonge inkosi lapha yana KSM uMnqamlela, kodwa ngegama eligcwele iKingdom Servants Ministries. Haleluya. Izisebenzi zenkosi. Mayibonge inkosi. Haleluya. Sikumbuso ke kaThixo. Haleluya. So ke siyakholwa bazalwane ukuthi ibandla nebandla, haleluya, lingaphansi kombuso kaThixo. Amen. So ke ingakho ke uma kuthiwa nangu umkhosi ngala, haleluya, kube lula ukuthi uyohlanganyela nawo, ngoba uyazi ukuthi lilodwa ikhaya. Haleluya. Lilodwa ikhaya, munye umnikazi webandla. Haleluya. Angaba khona amabandla, kodwa mina engikholwa yikho ukuthi munye umnikazi webandla. Haleluya. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane ilokho. Haleluya. Ngikhona ke nala ekhaya egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Amen. Nje ngibheka nje ukuthi uNkulunkulu wangenzela umusa ukube mhlambe bengingekho. Haleluya. Esandleni somusa, angazi namhlanje ukuthi ngabe ngimi kuphi. Haleluya. Noma ngabe ngikuphi. Amen. But ngibonga uNkulunkulu owangenzela umusa, wangilanda ekwedukeni konke, wathi mntanami nansi indawo. Haleluya. Amen. Nokuba ngimileke abona amandla ami, futhi abona amandla omuntu, but amandla kaNkulunkulu. Haleluya. Ngiyabheka uPetru noJohani. Amen. Bemile beshushiswa. Haleluya. Abapriesti nababusi. Haleluya. Bethi lokho enikwenzayo nikwenza ngaphansi kwaliphi igama. Amen. Bona bathi hayi, sikwenza ngaphansi kwegama lika Jesu. Haleluya. Bayababuza ke yonke imibuzo, sebethi ke hambani ningaphinde nikhulume ngalelo gama kuleyo ndawo. Amen. Ngibheka bona ke bethi asinakulalela nina, kodwa solalela uNkulunkulu. Haleluya. Lihleke ibandla ebelizolalela uNkulunkulu kunokulalela isitha. Haleluya. Kunakulalela abantu. Amen. Bezobuza ukuthi khona lokho kusindiswa kuyini, khona lokho kusindiswa ukwenzelani, ngisho ungene exabekeni kuphi uNkulunkulu wakho. Haleluya. Kodwa bemuhle umuntu obezoma ethi ngiyamazi mina. Haleluya. Umuntu obezosho ethi ukhona umhlengi wami. Haleluya. Sisho njalo nje simi ngalelo. Haleluya. Sithi siyamazi, wasilanda. Haleluya. Wasikhetha. Amen. Siyamazi ukhona ungumhlengi wethu, akukhathalekile ukuthi ngabo isimo sinjani, sihle noma sibi. Haleluya. Ekuthokozeni kwethu ukhona. Haleluya. Ekukhaleni kwethu ukhona, ehluphekeni kwethu ukhona. Haleluya. Unguye engikuye, uyohlala khona kuze kube phakade.
haleluya. Bekuthiwa ngizonibingelela abazalwane, haleluya. Ngiyanibingelela, ngiyaxolisa ukwelula egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nithi uNkulunkulu aniphathe njalo, haleluya. Izibonge inkosi, mayibonge inkosi, amen. Baba Nzibande no Apostle uMama Nzibande nabafundisi bonke nabazalwane no junior school egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Lo omi phambili nguNomusa Mkhize ePinetown, umntwana kaNkulunkulu. Siyabonga abazalwane, siphinde sabonana namhlanje. Silibonga usuku lube luhle, luthembekile ezimpilweni zethu. Kuthiwa sibingelele, sizobingelela nje kuphela, akukho kunye sokusho. Masifika la nosisi wami siyasho ukuthi bathi abafana basezweni ikasi lami, siyasho ukuthi ikasi lethu leli. Ngizalelwe la kwaMashu, ngakhula ngase ngiyahamba ngayokhulele eCatholic, ngase ngibuya futhi ngo-1990 ngazothenga umuzi futhi kwaMashu, ngase ngihamba futhi ngo-2004. So impilo yami beningi kakhulu la kwaMashu, endaweni abantu abayisabayo, endaweni abantu baleThekwini mekuthiwa kiwa kaMashu bayasaba, bavula amehlo ukuthi abukho ubugebengu obunjengoba kwaMashu. Bethi uMashu nawo ukhiphile abazalwane, khiphile zonke futhi izinto ezinhle. Siyabonga niuhambelile uMashu egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Kulezi insuku nje enhlizweni yami kunokudeclare nje kuphela, akukho ukuthi ngifundizwe ngithi thini, but kodwa nje lonke lisonto umoya wami uyadeclare nje uthi angenze ama declarations empilweni yami. Ngingabuka lapho ku-118 verse 17 la ethi angiyakufa ngiyaphila ukuze ngishumayele indaba kaNkulunkulu. Ngabuka ukuthi Nkosi ukuthi kufanele manje sideclare empilweni zethu ukuthi yini ezokwenzeka empilweni zethu, singalindi ukuthi isitha size sideclare iqala empilweni zethu, but kube yithina esisho sithi ayi ngiyikhanda angikuwona umsila. Deuteronomy 28 verse 18 if I'm not mistaken, uzisho ukuthi I'm more than conqueror, ngingomkhulu, uthi ene mkhulu ongakimi kunesezweni. So yini ke ezongi-affecta ezoqhamuka ezweni uma mina ngizosho kuqala ngithi mkhulu ophila kimi, mkhulu ongakimi kunosezweni. Bazalwane, nginaleyokho nje emphefumulweni wami ukuthi ake ngideclare, kungaze ngideclare isitha empilweni yami. Amen.